So bhuti omdala ukhiphile umsebenzi ingoma umsebenzi. So ngokwakho ngicela ukubuza ukuthi ngabe usufinyelele la ufisa ukufinyelela khona ngomculo uma uthi ubungakafinyeleli yiziphi izinto osafisa ukuzenza nabantu osafisa ukusebenza nabo emculweni? You think you're funny, do you? Funny. Hey, it's your boy one and only Batsutumelo. Give me like to put omdala, the new artist of Kavi Record, musicaholic. I like it when I say lo nomthandazo omncane ngiyakhuleka. Ebese yakuphola bathi mama ngiwutholile. Bhuti omdala asikubikelele sikwamukele ukuthi interview show. Abantu abaningi ngiyathemba ukuthi bayakwazi. Ususikhiphele umculo omningi awukazi wa disappoint uhamba wedwa ukuma feature. Hey khona le verse olishaka kamnandi kule ngoma lethi khona le ngoma le nisanda kuyikhipha nenkabe record nino. Inkinga mina uthando ngiyalusaba ngoba ngini kulokhu ngidlala amaphara athaya ngithanda kanti afuna ukungidlala so please inhliziyo yami uyiphathise okweqanda. Oh hey seloko Bhuti omdala cela usitshele ukuthi kuwena umculo kuwena uthini kahle kahle. Here I come. Yeah, for me, and I'm excited to ukunesa ama feelings abantu they feel sad sometimes baba happy sometimes, so we need the music. So nami music ngikwenza ngalendlela lengulalela ngayo yabo, so sometimes give us sad, sometimes give us in love, whatever it is yabo. Yeah, So bhuti omdala kunama artist asangaphansi uhlezi ubenzo live nginokujoyina mhlawumbe uyangazi ngomuntu omkhulu inkosi yamabhenqa unayo namhlanje. We don't care, my man. I'm sorry. Bhuti omdala so ngokwakho nje ngicela ungichazele bhuti omdala ukuthi umculo kubantu abasafufuza nabasafisa ukukhula ku-industry ungathini kubona ngokuthi ngephupho lomculo? yeah, I think it's easier now because uyakwazi ukuthi record now manje une TV show without go sign somewhere, you understand, without a subscriber umuntu ufaka idatha bese yakwazi ukuthi atune into i-TV show yakho no music kunjalo dot recorder ukhiphe ufake kuma platforms ufake ku TikTok beke sawuthanda wonke umuntu uzolalela sikho isidingo sokuthi uthandazele ukuthi one day na udlala eradweni or ungene ku TV. i-TV isikhona manje iyona le umuntu ayibuka nje manje. That's facts. So bhuti omdala ukhiphile umsebenzi ingoma umsebenzi. So ngokwakho ngicela ukubuza ukuthi ngabe usufinyelele la ufisa ukufinyelela khona ngomculo uma uthi ubungakafinyeleli yiziphi izinto osafisa ukuzenza nabantu osafisa ukusebenza nabo emculweni? I don't think musaphila noma kuthiwa wenzani kumele ufike la ufuna ukufika khona. Wonke umuntu une aim yokuthi njengoba ngifuna ugrade 10 ngifuna ukuphasa ngeya grade 11 mase fikile ufuna ukuya somewhere mase fikile ufuna ukuya somewhere methenga indlu ufuna ukuthenga enye methenga, you understand. So as a human being the moment ufika la ufuna ukuya khona you are good as dead yabo. So if skip album iba no 1 million streams sifuna ukhipha enye zoba no 2 million mase kunjalo sifuna zoba ne billion sifuna zoba na 10 billion until we die we'll keep pushing. Yeah, Cha sibonga kakhulu isikhathi sakho bhuti omdala. danko Cha stream lapho ingoma umsebenzi 1 million streams nangaphezulu. Danke bhuti omdala. Ngiyabonga mfethu. Mama ngiwutholile umsebenzi isimo soba